Bhuti wami umama ehamba emhlabeni uma wahamba eshiyile imali uma ubesebenza kahle. Wahamba engishiyele imali ukuthi ngikwazi ukuqhubeka ngifunde. Ngezwakala? Angaze ngaqhubeka nokufunda. Kwasikole angisiqedanga mina. Isikole angisiqedanga. Uzothuka ke mawusuza imbangela ukuthi waye ngasiqeda isikole. Isikole angisiqedanga ngesizathu sokuthi usisi wami lo engibuza ukuthi ngiyamthanda yini. Yena wami mayemitha kwathiwa mina ngihlale phansi ngikade ingane yakhe. Hawu Aqhubeke yena futhi. Ma Phika ke ma. Hey. Hey manje. Hey. Bengingasazi. Okay, wow. Ungasayikhumbuli. Bengingasayikhumbuli. Kodwa uyazazi. Phinde ngithatha leli thuba ngibingelele mbukelo weBlack Life TV kwisiqephu sethu sithi Isongeso with myself uMlangeni uMagasela. Uyazi kulolu hlelo ukuthi angihambi ngedwa ngisuke nginomuntu engihamba naye. Aniyazi ukuthi ade ngihleli noStufuza udla ngamandla ezulu mase sindlela but namhlanje cha ngihamba noBabuluqa uKing my King uSichaka. Njengamanje ke nginoma useduze kwami ke mbukelo weBlack Life TV uyena isohlala naye asichazele ukuthi yini esibhalelele izizathu zakhe sokuthi asibhalele Black Life TV fisa simsize ngane. Sawubona mami unjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila dadewethu. You right? Hey, Kuningi. Kodwa senzeni kanje ngicela uthathe lethu ubingelele umbukelo weBlack Life TV uzisho ke ma ukuthi ubawa kabawo. Ndiyanibulisa kuba maleli bonke beBlack Life TV. Lo ohleli la esihlalweni kuMamzulwini. Yes Mamzulwini. WakwaNgobese. Sibonke. Yebo. Cela usichazeleke sithando sami ukuthi ufisa sekusize ngane eBlack Life TV. Ngibhalele kwaBlack Life TV. Ngenxa yento enibhekene nayo engicela ninisize. Woza nayo mama. Ya, nindibuzele. Pha kumntaka dadwethu kunonzukiso. Kunento endingayiqondisisa ayenza la kumzukulwane kuntombazane yami. So izinto azenzayo kuye andiziboni kakuhle. So ngizocela usizo leni ukuthi anendibuzele kuye. Uba yonke lento yenzakala kanjani. Angazi noma ngikuzwe kahle yini mawami uthe yena umntana kadadewenu lo. Yebo umntana kadade. So beningane yakho bayalamana yini basondelene bayi AJ yodwa. Abayo AJ yodwa kodwa basondelelene umdala kodwa lo kadadewethu. Oh uphi dadewenu? Sewashona. Oh mhlawumbe udlule nini emhlabeni ungadini? Ngo-2002. Okay. I'm very sorry about that. So meseshonile udadewenu ingane yahlala nawo? Yahlala nawo. Wase nawo wayibela nowakho umntwana emva kwalokho? Yebo. Emva kokuthola wakho umntwana ube usuba nenkinga ukuthi kunezinto abazenzayo boba uthu noma yenziwe eyakho lo omunye kwadadewenu akayenzi? Lo wami uwenza izinto ezisinaksi ezokuphuza amatywala nezidakamizwa. Okay. Akalali ikhaya, akanaki ngisho abantwana. Uyinto nje yotywala kodwa ngokwento endiyiqaphelayo lo kadadewethu akazenzi izinto. Hawu. Kubonakala ngathi nguye osemveni kwalento ngendlela enza ngayo. Akaphuzi, akabhemi, uhamba isonto. Manje kodwa okay ngifuna ukuthola ukuthi yini umenzi ombona ngathi uyamsola kulesi senzo phela abaphila impilo engafani. Lo wenza okunye nalo wenza okunye. Ngabe umhambisa kanjani ematshwaleni engekho yena ezoyinkonzweni? Indlela enza ngayo izinto ngoba uqala umfaka emsebenzini. Ndayibona impilo yabangathi iza kakuhle kodwa kwatshintsha kulento yomsebenzi. Ndambone emenzisa izinto amenzisa zona ukhona emveni kwakhe. Ukhona emveni kwakhe so sendiyabona ikhona into amenzisa yona zonke izinto azenza uzenza ngenxa yakhe. Yingakho ndizocela kunini ukuthi ngicela nendibuzele kuye ukuthi ingaba yonke lento ayenza uyenziswa yini. Wena njengomama mkhulu uke wahlala naye umntana dadewenu wakhuluma naye ngalolu daba? Ndike ndahlala naye sakhuluma kodwa ayikho isizathu andinika sona kunokuthi futhi abe angakhuluma kahle nami vele ndenzele attitude. Umntwana une-attitude. Hayi okay. Sizozama ukusiza dadewethu. Kade ngixoxela earlier ukuthi na omama bakhulile ngibabize ngodadewethu. Yes. So ngizozama ukuthi simthole
because angisebenzi ngedwa ngisebenza noluqa ngizozama ukuthi simthole akhulume naye kodwa sobe sesihlangana sonke mhlawumbe simuze ukuthi ngabe isiphi izathu sakhe sokuthi kube khona into ayenzisa omunye umntwana yena angayenzi if nakhona lokho kuyiqinisa ukuthi uyayenziswa. Yabo ngoba sinaso isiqiniseko salokho thina. Ngingajabula. Siyabonga. Uyayizela mbukelo weBlack Life TV umama echaza udaba lakho uthi unamadodakazi awu2 lendala izalo dadewabo ngasekho emhlabeni wabashiya ngo2002. However, uneyintsolo zokuthi ibehavior yalo wakhe omncane amzala yena biological isusa ekuthenini ulo mdala khona izinto azenzayo noma amphusha kuzona kodwa yena angazenzi. Ukuze ke sibe nesiqiniseko salokho sizothatha lezi intambo siyiphuse kusichaka. So besichame sekhulumike naye lo sisomncane then sobe sesihlangana sonke as umndeni sizweke ukuthi ngampela ngabe khona yini okwenzakalayo ngoba thina sikwazi lokho akusho umama kodwa nje bese kuchazile udaba umsebenzi wethu as Black Life TV ukuthi si resolve le issue bahambe be right. Sami nithethichaka. Uzophela makhaza kulobu ubusika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola number 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungazebudlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back imbukelo weBlack Life TV kwisiqephu sethu sithi isongeso with myself Mlangeni Magasela ngami ngedwa ngaba no King Sicaka my king umfoka luqa. How are you? Impilo ngane yakwethu kahle wa. Sawu yazi inkinga zabantu kuphela nje ifanele silungise egcineni ixazululo zadingakala ngoba abantu bayalwa. Vakasha emzini yabantu ufika zonke izinto lezo bone kahle kodwa kulungile sibekelele ngaza kwethu igama lami King Sicaka yakwaseshilo ngoba lokho sila ehoteleni olibizwa ukuthi yiso ngeso abaziyo kwabathi eye to eye so asazi ukuthi kugcina kwenza khamba kanjani la. La uma ubhalile and wasalibeka kudaba lakhe kade sixoxa eThekwini ukuthi unondodakazi amzala yena biological bese kuba khona undodakazi wakhe amkhulisile kodwa uzalwa udadewabo ongasekho emhlabeni kwakusisi wakhe omncane. So lo ndodakazi lo okhona la kulabo sisi abawu2 because I'm not sure ukuthi ubani ba but bazo introduce. So ubusola ngathi ubulala ikusasa lengane yakhe ngoba ingane yakhe siyinikele idakamizweni yaphuza lokho nje yaqala ukufaka emsebenzini ulo ozala udadewabo so ongasekho emhlabeni. So yamsola ukuthi unomthelela ekutheni destroy ikusasa lengane yakhe leza lo yena because yena leyo ntombazane kuthiwa akaphuzi akabhemi uyele esontweni kodwa leza lo yena yenza yonke. Ngase ngiyabuza ukuthi yini enza ukuthi ucathi uhlohlo lo umunye ongakwenzi wathi uyena lokho aqala nje wamthatha wamfaka emsebenzini kuphithene ingazi kupetukile kunjani. Sibingelela sabona sisi. Yebo sanibona. Ninjani na? Aphila ninjani? Sekhona. Dama sabo. Yebo baba. Yaphela. Ngiyaphila njani? Ngapha siqale ngapha ngoba ngathi wena umnikazi wesekoyegaka. Nalo udaba belibeka. Ikhona into kanjalo kafika endlebeni zakho. Maye khona iphatha kanjani iqinisa ama mina bengazi lutho ngibiziwe nje la makaza akhulume lutho nami kahle uma ngikhuluma akazi nje azasho lutho kumina so ngixakekile. So ungumsolo la sisi njengoba seshilo ugasela ukuthi udadewenu laseduze akabukhi wema uya ngokuzolala kuthiwa wona nesandla esikhulu kulokho. Oh mina wona qo kusho yini mamkhulu lo? kusho mamkhulu. Mamkhulu, awuthi fahla nansi ngani sekhona. Kuliqiniso. Ndike ndathetha nendodakazi yami le. Ndiyibuza ngesisenzo. Esokuthi lo wamthatha wamfaka emsebenzini. Emveni kobe emfaka emsebenzini. Aziphindanga izinto zami kahle beyimpilo abengathi inhle kodwa zatshintsha izinto. Uyaphuza, uyabhema. Udla yonke into nje abantwana abazele akabanaki akasupport umuntu ulala otywale nento njengenagama. So ndizamile uxoxa nondodakazi wami lo kasisi kadadewethu ndimbuza ngalento ngoba zininzi insolo besendizisola ukuthi nguyosemveni kwalento wandenzela iattitude nje waphendula nje ukuthanda kwakhe.
Yingakho ke ngicina sendibhalela kuni nabakwa Black Life TV uba ke nincedise azochaza isizathu sayo yonke lento ayenzayo. Suzwe. Shithi mina kahle kahle mamkhulu la ngifela ukuthi ngamfaka emsebenzini dadewethu ilokho engikufelayo. Cha. Ikuphi pho? Ngaphela ngimpush izinto azenzayo zenzela yena. Angimfaka utshwala emlomeni. Kodwa ke kwenziwa yini mntakama into othi awumfaki yona emlonyeni ebe-introduce-wa wuwe ey'ntweni zoba umnandi nani njengokusho ma wena ungakudli lo nto ayidlayo. Mamkhulu unasiqiniseko sokuthi mina ngamfaka? Mamkhulu unasiqiniseko? Ndinaso isiqiniseko. Ngoba ukhona usisomncane. Akayikhulumele ngempela naye. Sawubona sisunjani? Yeah, phela ngizizinda. Uyaziza indaba ekhuluma uma ebeka udaba lakhe ukuthi uzizwa buhlungu ngendlela impilo esiyiphila usola ukuthi udadweni lo omunye embangele yes. Uzizwa kanjani ngaleyo nto? Ngabe kuqinisele nganani mhlawumbe if ungakwazi ukuthi ukhulume nje ngokukhululeka? Yebo sisi uma wami uqinisile la ngalokho akukhulumayo. Uqinisile ukuthi wena wenzisa umuntu izinto ezenzayo? Yebo. Uthini sithando sami angitshela? Yebo mina uyangitshela ngezinto zobumnandi ukuthi kunento ethile endane ethile kumele siye khona but yena mase ngihamba mina ngiya lapho yena akayi. Bese wenze njani wena ungabuyi ingane pho? Ngoba umfika. Ngoba phela mina sengiyafika lapho sengiyabona lobumnandi kaze khuluma engixoxela ngabo. Ukudayisela kahle isithombe. Mina ngithi iyazwakazi ndithi masihleli lapha uyangixoxela ngendawo zobumnandi ngabafana but yena akakwenzi lokho. Bafana. Akusifault yami ukuthi wena uthanda izinto. Hayibo. Sifault yami. Unabantwana sithando sami wena? Yebo sisi. Wena unabantwana? Anginayo. Okay ke njengoba wena usuku umxoxela ukuthi kunamaphathi ungabusazi sekuyisiphi izathu zakho lapha usukuzogainani wena muthi akaye ephathini ongekho kuyona? Ngisuke ngimxoxela nje mina general. Uthi asambe. Angazi ngisho ukuthi asambe ngisuke ngimxoxela ngezinto ezenzakalayo nje empilweni njengentombazane. Njengodadewethu. Umxoxelani ngaphela uyakholwa wena uhamba inkonzo waye umxoxela ngotshwala indaba ongazi ngokukubiza esontweni? Cha. Ngoba akalifuni isonto. Akalifuni utshwala wathi uyafuna? Akazi asho ukuthi uyafuna. Kodwa ngiyamazi ukuthi akalifuni isonto. Ngeke ngize ngimbize. La ukumxoxela ngakhona into yobumnandi. Ukwamxoxela ngesonto ngendlela umxoxela ngayo. Akafuni nokulizwa ke isonto. Akafuni ukulizwa. Kwayena. Mina ngayikhulumela naye. Mana mhlawumbe umdlela wobudlelwane bakho nezingane zakho uma usisi umsola ngalezi gaxa zokuthi ufaka umntana lo omzala ey'ntweni engekho right. Yini evimba ukuthi ukhulume naye lo direct umkhuzi angayi lapho kuphela lapho? Ubudlelwane phakathi kwabo bebu-right. Akukho nto ibirongo. Kodwa kutshintshe esomthatha amfake emsebenzini. Yatshintsha impilo yakhe. So uma sendithi ndiyakhuluma nalo sekufana nokuthi nje ndichitha amanzi akho nto ayithathayo oyena boss yakhe nako. So mina sisi ngifuna ukwazi uyamthanda usisi wakho lo? Okay. Asiswa uthi sithola i-answer yes. Yeah, okay. So uma yena uyamthanda? Ngiyacabanga. Ulimazwa yini sisikhonto kulimazayo? Cela usitshele ukuthi yini enza yonke lento wenze yonke lento yenzayo. Akathethi iqiniso. Indaba ma uthi angikhuluma iqiniso yini le oyaziyo wena? Okay uma akazi lutho ke mina ngiyakubuza. Uyazi mina ngibuza wena. Mamkhulu wena uyazi yonke lento engenza kahle kahle ngenxa yakho. Yonke lento enzala ngenxa yakho. Oh uyenza ngamabomu? Cha ngenzi ngamabomu kodwa into ezenzakala ingenxa yakho mamkhulu. Okay. Salususho kumamkhulu usekhulile. Usekhohliwe? Usekhulile mchazele ngikhumbula. Ngathi sisami ngathi befuna ukukhuluma ngakhona akwazi ufuna ukusho. Nami bengicela kangichazele ukuthi andiyazi ba into ngifuna ukwazi andazi. Ufuna ukwazi mamkhulu? Ufuna ukwazi? Yebo. Yabo yonke lento eyenzakalayo. Singikhumbuzeke. Wena mamkhulu lento liyaqala kusukela kushona uma. Selokho kwahamba uma wami emhlabeni waqala wangijithisa okwenje, wangiphathisa okwenje. Ungayimangalisi, ungayithukisi.
ungayithukisi mamkhulu. Angiqondile ukukudelela, ngiqondile ukukweyisa, kodwa ngikhuluma into eyiyona. Waqala wangiphathisa okwenja, wangijisisa okwenja, wangasishisa ngendlela efanayo. Uma mhlazane ezoshona ngikhumbula kahle ngosuku lakhe lokugcina ukhuluma naye empedeni, egulelele empedeni, wamtshela ukuthi uzongiphatha kahle, akakhululeke, uzongiphatha kahle, ngizokhulela ezandleni ezinemfudumalo, ezinothando. Kodwa akaze kwenzeke konke lokho. Akaze kwenzeke konke lokho. Bhuti wami umama ehambe emhlabeni, uma wahambe eshiyile imali, uma ubesebenza kahle, wahambe ngishiyele imali ukuthi ngikwazi ukuqhubeka ngifunde. Ngezwakala? Angaze ngaqhubeka nokufunda. Kwasikole angisiqedanga mina. Isikole angisiqedanga. Uzothuka ke mawusuza imbangela ukuthi waye ngasiqeda isikole. Isikole angisiqedanga ngesizathu sokuthi usisi wami lo engibuza ukuthi ngiyamthanda yini, yena wami mayemitha kwathiwa mina ngihlale phansi ngikade ingane yakhe. Hawu, Aqhubeke yena futhi. Ma. Phika ke ma. Hey, Manje. Bendingasazi. Okay, wow. Ungasayikhumbuli. Bendingasayikhumbuli. Kodwa uyazazi. Wawuzenziswa yini? Ekukhula izinto xa nikhula ziyenzeka. Yeah. Na njengoba udade wethu ubengomncane ekhaya mina ngomdala. Indlela esikhule ngayo, sikhuliswa ngayo babazali. Ayikangibe mnandi noba sikhulile safunda. Mina njengomuntu ozalo kuqala kunaye. Bendigqilazekile. Yonke into ithweswe emagxinami. Safunda ke sifunda sonke. Linde phela ngiqale ngiqede. So kuthe kusuka kwathi ukuthi njengoba sikhula undiyapasa. Uma senipasa mina ndipasa kuqala, kwacaca ukuthi ayikho into engizoqhubeka nayo. Kwathi ukuthi kwathiwa mina ndingumuntu okulusa izinkomo emakhaya ukwenza kwathathwa yena wofundiswa ezindaweni eziphakemeyo ezingcono. Impilo yakhe yaba right. So ekusukeleni ngoko ehlele endaweni ezi-right mina ndigqilazekile emakhaya ndisenziswa zonke izinto, nditreatwa kabuhlungu babazali. Yayibuhlungu lento kimi. Kodwa ke ibingeyinto ebiyenza ukuthi ndiphindisele kumntana wakhe into ebuhlungu. So kwenzekile ke kwafika la etshona khona. Ndazixela ukuthi umntana wakhe vele ndizomphatha kahle zaphuma izimali. Kodwa enhlizweni yami kwaloko kumane kufika ukuthi impilo ayiphilileyo ibi right nomntana wakhe futhi naye naku umshela izimali uzophila kahle. Kungcono ukuthi nizidle nodwa ke lezi imali mina akaze ngithole ngisho 10 rand, angaze ngithengele ngisho iphenti kulezi imali. Ophaqa laba bathenda angaze ngibathole. Bebeyidla bodwa bahambe bayopepenyeke, bahambe bayodla emamoli. Ngisale endlini, ngikade ingane le, ngiclean emele mabebuya befike endlini ku clean. Icala lizosala kumina. Bafika ingane ingageziwe izosala kumina kodwa kunangane. Ingane ingashintshiwe imini engizothwala icala. Anginangane njalo mina. Yo. Ma, so yonke lento uyenza ngenhloso. Mamkhulu ayikho into ayiphikayo. Kuze ukuthi kwazenzekela ngoba ithi ukuthi into xa kwenzeka yenzeke empilweni ugcine wenza ama mistake ubungawalindelanga ukuthi ungawenza. Kodwa andiyenzanga ngenhloso eyokuthi ndimtreate kabuhlungu. And futhi kwasemqondweni nami bese ndiyikhohliwe lento. Sendiyayikhumbula ngoba seyitsho ngoba bewungayonhloso ukuthi ndimphathe kabuhlungu. Ukuthi kube imiphumela ukuthi nami ndikhule kanje yangeyandlela kwagcina sekuphumela imiphumela erongo ndiyiphumisela kuyena. Mamkhulu ukhuluma iphutha mangabe uthi bengayona inhloso. Mawuthi busuyikhohliwe ukhuluma iphutha elikhulu. Ngoba phela imali isanda kudliwa kuyona into mhlambe yeminyaka eminingi edlulile cha. Imali nje isanda kudlula ebekumele ngiqhubeke ngayo ngifunde. Njengoba ngisiqedile ngingaqedanga isikole kodwa ngihleli ngingasebenzi ngigadene nengane ngidlile imali yami yokufunda. Into le esanda kwenzeka manje busukhohliwe kanjani? Mamkhulu uthi yini futhi eyenza ukuthi umamkhulu mase kwenzeka kanje kumntanakhe ngoba phela ngithi ingane yena mase kwenzeka kanje indaba esole mina bese qeda athi ukhohliwe. Ngifuna ukuthola lapho mamkhulu ukuthi ngesikhathi imali uyidla mamkhulu noma uyisebenzisa wazi ukuthi umntwana afuna afunde. Kwakuyisizathu sakho around leyo nto le. Because kuyavela ke ukuthi mawubona imali esisalele udadewenu eseshonile wabuya ukuthi ukhule kahle wena wahlaliswa emasimini walima.
Uyangena umntwana ebuhlungwini wabuza sikhathi besilimisa amasimu. Cha akangeni. Akangeni ingakho nisitsho nisithi kube nemiphumela errong bengafanelanga. Kodwa ke bese bendithenga ndibagqokisa futhi ngale mali. So ukekisa ingane isikole uthi ayigadi ingane yakhe indaba angayeki lo ohambile olala nabantu besilisa. Lo gangile ngesikhathi sokuthi afunde. Hayi bantu besifazana nenzi kahle ngamjaja ke manje. Sisters, wena umnikazi womntwana Okade jabula wazi wathola ingane uyena ufanele ahamba esikoleni bese lo ngakaza ajabula ahlale ekhaya akade ingane. Ngempela uyjustify kanjani into enjalo? Ya, ngoba liphutha. Amanye amaphutha mamkhulu ayingozi. So ungena kanjani usisi lapha ngesizwe ungena kanjani usisi? Yona yonke lento. Ngilelani mhlawumbe. Usuvese ukuthi une-anger noma mkhulu. Le esolwa ngawe ngosisi. Namanje usaphika ukuthi unesandla. Manje mina ngifela amacala engingawazi. Njengoba nami ngifile ngawazi. Wakhetha ukudestroy impilo yakhe. Njengoba nami yami destroy. Sure. Isongezo. Akukho kunye. Bengengikwazi ukuphindisela mamkhulu usekhulile usemdala. So nami ngabona ukuthi iyona indlela ukuthi ngibuyisele ngidestroy impilo yakhe ngoba nayo mamkhulu edestroy yami impilo. Angikwazi ukuhlala ngingafundi ngoba ngikade ingane engayazi engayizalanga bese yena aqhubeka afunde aqhubeka aphumelela ephambili. Akwazi kwenzeka lokho. Asibe imphupho sokuthuna ke sibhuquze sobabili. Bazwanzima mamkhulu uyayithola ke closure yento ezelela ekhaya. Ya, ndiyayithola. Ukuthi umsuka wayo yonke lento yena umamkhulu. Yes, ya. Kodwa bendingazi ngane yami. Ngiyabona. Bendingazi bengasekho nje lokho emqondweni wami ukuthi kwaba khona isimesi kanje sesinomphumelo kanje ngoba obekunimangalisele nje ukuthi waye senza kanje kulomntwana yini laqhubeka nayo nokuyenza amenza beyileko. So beningazi ngoba nabe ndimbuze bengaphenduli nje bandithi mandibuze bendenzele attitude. And yazi isiZulu sithini khona isisho sithi yena umenzi ave khohle umenziwa kakhohle. Yeah. Yabo wena nje musukhohliwe nje ubusho ukuthi uyikhohle yonke lento. Kodwa manje kuyavela ukuthi yonke lento yenzile mibala kusisi ngoba uyena adenziwe. Yeah. And ngiyambona mina usadiniwe wesichaka. Yeah. Very angry and I understand where it comes from. Where it comes from because akekho umuntu nami personally I don't know ukuthi ngareact kanjani kwisimo sakhe ukuthi ngayekisa isikole ngingalalanga namfana. Iyo So uzona zonke izinto mayihlambulukile I think umuntu ohamba isonto. Kule akazifike kubona ukuthi umntwana wahlukumezeka ngalendlela sechaza ngayo namhlanje. Awukaze nje bandithi nje bese ndikhohliwe yonke lento. akusho ukuthi awunawo nembeza ngeke ma ngiyaphikisana lokho. Awukwazi sicha kwenza into ebhlungu ungaboni ukuthi ibhlungu lento oyirong. Mungakwazi ukuhlukanisa urong no right kusho ukuthi vele unembeza into engekho. uNkulunkulu wakho ukukhuluma kephi? So nina nobabili ke uanti noma umamkhulu nosisi inini nenkingi. Usisi bengenankinga la kodwa ke uthi bese nenkinga ngokuyena walethe ingane yakadwa. Simsiza kanjani ngoba nikhala ngokuthi njengamanje umamkhulu khala ukuthi usisi ucilile etwaleni and behavior yakhe ayikho. Sikhulume ngosisi ke usisi sisi. Mina ngaze babone ukuthi benza njani. Awungena. Ihlangane. Oh, kasathatha into zakho. No mina ngicabanga kubalekile ukuthi bathole ucwepheshe. Balekile ienga kasisi lo ngiyayibona and I understand where it comes from and noma uma ngikwazi ukumthethelela kodwa angikho espacing sokuthi ngimjudge nami njengamanje nje ukuliza udaba lu role nje lungihlasimiswa ngomzimba because I think agena yedwa umuntu esifazana who's capable of doing this. Baningi abanye abantu besifazana abazi abakwenzayo lokuthola ukuthi ingane ngoba ingenasi ingasana umzali bese wenza ngenye indlela kodwa kuyingane dadweni noma ngabe ucabene ingane ngodadweni ukhiphela kanjani einganeni zakhe. Okubi kakhulu babengacabene bona isizathu bakwabazali abadecide ukuthi dadewabo bamise ekoleni nabamshophe emasimini. Nangapha
usisi akaxabene nodadewabo uma odecide ukuthi agadise usisi ingane kasisi. Yayibona nje isizukulwane nesizukulwane. In most cases yenzeka wena sichaka lento kube deputy parent. Yabo uma wabamdala ekhaya kujwayelekile abantu abadala like abama first born bazovumela kuloko. Isikhathi esiningi umdala ekhaya abantu abazali basuke bethemba wena ukuthi uzonakekela izingane zabo lezi ezolandana. Bengasafocus ekutheni kwayena lo esimbekile as a deputy parent. Naye uyayidinga impilo yakhe and then it creates so much anger and labantu osukade bakhulisa bakwazi uku-appreciate and yabo and bring back ukuthi oh siswethu uyabo menza 1 or 2 yena wa sacrifice wangayi ezikoleni thina yabo sahamba saya ezikoleni ababesayenza leyo nto wesichaka leyo nto bese cause damage eningi emndenini. So at this point I feel ukuthi umamkhulu even though naye she went through what she went through, however I don't think ukuthi kwakubalekile ngaleyo ndlela ukuthi asengaze athathe izinto zikadadewabo ingane ihlukumeze ngalo hlobo wayengayithatha imali kodwa angayekisa ingane isikole. That is beyond ukuthatha ama powers akho ukuthatha imali yakho. That is beyond that goes with inhliziyo elikhulu. Inhliziyo engenakho ukuthula engenalo uthando engakazi benalo. Kanza kwethu awukwethu akhona ukuhlulela okwethu ukunekela udaba nje emphakathini umphakathi ubone ukuthi inkinga ikhona emndenini ikhona into yokuthi abantu bahlala bavuselana amagquba athile makuthiwa iso ngeso asazi bangakanani abantu abapheka kwabanye ngabanye omunye olala neboy negirlfriend yomunye engathi upheka ukuthi lo omunye amthathele uyasijaka amthanda. So inkinga kanjalo ngesidila nazo sazi ukuthi kanti elilanga ekhaya sapheka ngayo gcina usunengculazi gcina usuneyingane kanti ingane nazo ukuthi nakho asambeni magasela sibongile ukubala. Yeah, siyabonga kakhulu and also ngiyafisa ukuthi ena akwazi ukuthola ucepheshe yezo. Into engayithandi mina ukujustify into wrong. Angifuni ukuthi into wrong sithi asikhulume nje iqiniso. Khona uzokunderstand nawe through healing ukuthi I did wrong. Even though kwakukanje kodwa action wami ngangayithatha imali kodwa ukuthatha ikusasa lengane njobe isho ukuthi nayo ngcono sonke sibe imphupho. But I believe as Black Life TV ukuthi njoba sesiwuphathi yalenkinga ekhona so wazi ukuthi sinithole ucepheshe nisizakale nawe siswami yezo. I wish ukuthi ngoba uyakholwa vele njoba usukwazi ukuyikhuluma uzobona kusekhona igwebu ngoba mungakazi uyikhulume that is why imulo yabo. uNkulunkulu uzokwazi ukukusiza ngithi uthe yakholwa nama-therapists azokwazi ukusiza uzothola few sessions bese emva kwalokho kuba right. Mina uMlangeni Magasela, thank you so much for watching this episode till the end and also please don't forget to subscribe, like, share and comment. Thina is Black Life TV hlezi kuyintokozo kuthina ukuthi sihlale nani njengamanje mina noLuqa sesiyahamba sayiteta inkundla out.